Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga kuphina kuphi la kufinyelela khona iphimbo lika MC Pholobasi. Ngiyakhuleka sanibonani. Ngicela ukubingelela osomabhizinisi, ngicela ukubingelela othisha, ngicela ukubingelela onesi namaphoyisa, ngicela ukubingelela amakhansela, ngicela ukubingelela abaholi ezindaweni ezahlukahlukene, ngibingelele abefundisi ezindaweni ezahlukahlukene, bese ngibingelela nanoma ngawumuphi umuntu othi ngikamlungu njoba sikhuluma nje noma ngiqeda kuvula eyami into, ngabe into oyisebenza online, ngabe into oyisebenza usehhovisi, ngabe into oyisebenza usestradini, cela ungilalele. Ngiphethe nanka amaphepha mangaki 1 2 3 4 5 i-information le engiyiphethe ekufanele uyilalele yonke kuze uthole ukusizakala. Kodwa isigcwele la, ingakho ke ngizoyithi qaphu ngilo ngiyikhumbuza nje kuphela la. Ningizimu Africa worldwide. Ngikhuluma nomuntu ohluphekile enakho, ngikhuluma nomuntu ohluphekile ngenakho. Khona lo muntu oqala ibhizinisi kodwa liyiphambili liyawa. Khona lo muntu oqala ibhizinisi limndawonye. Khona lo muntu osanda ukuthola umsebenzi ziyameqa. Njalo makukhulunywa ngento epromotion, ngabe ukunyuselwa kwemali noma ukunyuka kwesikhundla ziyameqa. Noma kufika into efanele icindezela umsebenzi noma umuphi la, uyena oselectwayo noma okhethwayo ukuthi azocindezela. Right. Kuthiwa ke ngixoxele ngento ebizwa ngokuthi umgexe wemali. Makukhulunywa ngomgexe wemali kukhulunywa ngento oshuthi elengiswayo noma egqokwayo, kodwa yomgexe wemali. Lalisisa kahleke. Kuthiwa ngomhla kabani? Kuthiwa ngomhla ka6 December nangomhla ka7 December. Awufuneki kwenye indawo, ufuneka la emzini wa MC Pholobasi kwaSiyaviva TV1. Nangomhla ka13 December nangomhla ka14 December. Awufuneki kwenye indawo, ufuneka la kwa MC Pholobasi. Bamsisa kahle ke inamba u079 0453 446. Uyabhalisa ngokukhulu ukuphuthuma. Uyabhalisa nini? Ngokukhulu ukuphuthuma. Ubhaliselani? Ubhalisela ukuthi wena unenkinga yesilwane esivimba yonke into yakho sizolahlwa leso silwane. Ubhaliselani? Ubhalisela ukuthi umsebenzi awutholi, kodwa lawo kubambe khona ubo wokuqala oxoshwayo, noma kuleli business olenzayo akuphumeleli lutho usufunisha ukugive up. Ubhaliselani? Ubhalisela ukudlondlobalisa lo msebenzi wakho. Ubhaliselani? Ubhalisela ukuvikela lo msebenzi wakho. Ubhaliselani? Ubhalisela inhlanhla ongenayo ofuna ukuthi uvulelwe yona. Lilonke kukhulunywa ngomgexe wenhlanhla okungumgexe wemali ukuthi thinta bese ubona umehluko. Inombolo u079 0453 446. Ngizobe ngididiyele ngani zakwethu kakhulu kunakuqala. Ngicela ukuthi ubhale lapha kwaThaphu wami. MC Pholobasi, igama lami ngingosibanibani wakasibanibani. Nginenkinga ewukuthi ngicela ukusizwa ngayo. Noma nginesicelo esiwukuthi ngicela ukusizwa ngaso. Ngizobe ngididiyele kakhulu la emagcekeni. Wena kwakho ukuthi ubhuke kusakhanya ku079 0453 446. Into yokuqala ngeke ngisho ukuthi ngizobe nginobani. Eyesibili, ngeke nakancane ngikudalula ukuthi kuyoqalwa ngasiphi isikhathi kuphela ngasiphi isikhathi, kodwa uyalazi usuku neliqala niliphela nini, fika. Okwesithathu, kudingeka wonke umuntu ozayo adlule eDurban Stage noma asuke nayo kubo kukuyena impepho engasebenzanga, impepho
engasebenzanga noma kuthiwa umuphi umuntu akafike nempepho engasebenzanga. Right, ngilibeke leli ngoba selikukhulumile lokho engisho kodwa ngizoyiphinda lezi zinto kuba isekhanda lami. Kufunakala ke ukuthi wazi ukuthi ngaleli langa la ngomhla ka6 nangomhla ka7 umhla ka13 nangomhla ka14 wena uzosizwa for free mahala ha. Uzosizwa mahala ha, freely, especially sawo wonke umuntu ongathathi entweni. Especially sawo wonke umuntu ongathathi entweni. Usiyavivake uTV1 uzolekelela wena ekuthenini usungene yonke iminyango akulungi ake uze mntakama uzozama. Uzame la kuthiwa khona kumahala ha. Abantu ke bazolithola ibhavu shuthi bazogezwa. Abantu bazosuswa ilwane ezilala nabo. Abantu bazoqiniswa. Abantu bazolithola uhlanga lenhlanhla. Abantu bazowuthola umgexe wemali. Abantu bazozithola izinto eziphathekayo nezizoba usizo empilweni yabo. Wena okwakho ukuthi uphuthume kusakhanya ubhalise kuzobe kulekelelwa wena mahala ha. Sengishilo le. Hamba ke uye ku WhatsApp ka MC Polobus. Enombulweni ethi 079 0453 446. Ulashwe ngesintu usizakale. Impilo yakhe iphile ubuye uzobonga. Uthi Mapholoba ngiyabonga kuba ulwenzanga lolu suku awubahlanganisanga laba bantu. Ngaba ngikazi ngasizakala nakwena ngiyabonga. Cela ukubonga nakusibanibani. Sifuna leyo nto nje. Asikuphoqa ukuthi ubonge ngephimbo, asikuphoqa ukuthi ubonge ngevideo, asikuphoqa ukuthi ubonge kanjani. Wena uyibonela ukuthi ubonga ngayiphi indlela. U079 0453. Kuyakuphoqa ukuthi phatha impepho. Lempepho fanele ifike nawe lempepho le. Iyona nto vo ozofika nayo. The rest uzobhalelwa zona ku WhatsApp. Angiphindi insuku. Umhla ka6 nomhla ka7. Umhla ka14 nomhla ka15. Ukubhalisa ke kuvulwe ngoba kuqala nanku ngoba kuphela nanku October. Kuze kuyoshaya ukuphela kukabani kuze kuyoshaya umhla ka20 November. Yes. Yeah, kuze kuyoshaya umhla ka20 November. Ukubhalisa kuqala shuthi mawuqala ukubona le video kuze kuyoshaya umhla ka20 November kuyabhaliswa. Ukubhalisa ngiyaphinda ngiyasho. Ukubhalisa kuqala ngomhla ka namhlanje njengoba ubona le video kuze kuyovalwa ngomhla ka20 November. Because kuzongihlula ukuthi kulekeleleke umthamo omningi wabantu. Kodwa kuzobe kulashwa abantu ngokwesintu nangokwesikholwa. Unenkinga yesithunywa, bhala yonke leyo nto lapho. Unenkinga ungalala ebusuku, bhala lapha yana. Unenkinga yani. Umfazi ukwenzelana, indoda ikwenzelana. Ufisa ukuboshelwa izimoto zakho, ufisa ukwenza ziningi izinto. Kodwa mina ngizoresponda lapha ku WhatsApp. Ngikutshena ukuthi lokhu angifuna ukuqambela mangebe kwazi ukwenza. Lokhu ayi kuzobe kwenziwa. Iyona ndlela nje esobe siyikhuluma bese nginikeza instruction, ngikunikeza iprotocol. Wena kwakho ukuthi ubhalise njengamanje ku 079 0453 446. Uyazibuza ke lapho ngasekhaya ukuthi makuthiwa mahala ngabe lezi zinto ezizobe zenziwa ziyasebenza yini. Iqiniso lithi masungenile ku WhatsApp uzobona ubuserious bomsebenzi ozokwenzelwa wona. From lapho uzobusukwazi ukuyidecide ukuthi uMC Polobus walethe uNkulunkulu ngempela emlethela ukuthi kusizakale thina. Ngikukhathalele mina mbukeli. Ngikukhathalele sithandwa sami. Nginenhloso futhi ukuthi lo channel enibukelayo no support njalo. Ngiyafuna nisizakale. Futhi sengiyakuvala ukuthi noma ngikuvala ngisho ukuthi ngiyakuvala kodwa sengiyakunciphisa ukwenzeka kweyipesheli engezokwazi ukuba khona kuzona ngoba kusasa ngilandelwa inkinga. Nizokubona lokho futhi nizokwazi ukubona. Ngiyakunciphisa nje kakhulu. Angikufuni futhi
uma ngezoba khona especially manje ngeke ngibone ngisimemezela. Isizathu sokuthi ngasimemezeli kuzobe kujule ngalendlela exaka ukwenza. So from today you must bear in mind ukuthi uMC Phulubazi njengoba engasazicommit noma engasazosicommit, it's because ushaya irule ethi akulaphi indlu. Eqinisweni akulaphi isigodlo kanza kwethu. Akulaphi isigodlo. Kulapha umuntu nemithi yakhe. Lezi inyanga nile kuzona zithengile imoto, zinqwaba imoto. Uma kufanele aqubule yonke into eze kwakhe, akaqubule yonke into eze kwakho, afika kusebenza. Ingakho ngithi ke hlangana mhlathi yazanayo. Inyanga zangampela nizoyibona la. Kodwa ezokudlala ziyohlala emakwazo. Ziyoba busy ngezinye izinto mhlawumbe zobe ishada noma zenzani. Mhlawumbe futhi kobekwe ezangampela nazo lezi ezishadayo. Angifuni ukubagxibha bonke abantu. Kodwa ngithi kuwena manje kuze yonke into sikwazi kuyilandelela ukhale kufanele ukuthi mina ngisizakalanga, ngikukhumbule futhi ukuthi wena ngakubona wawusemzini wami uzungitshela ukuthi ngangigqokeni, ungitshela ukuthi mhlambe kwami kunani ekhomba ukuthi wawukhona, bese ke ngikhathazeke emoyeni ukuthi awusizakalanga kanjani ngoba usibani bani wathi unawo umuthi. 079 0453 446 kuyobe kuhlolwa ekuyobe kwenziwa yonke into. Kodwa kunemfihlo esizoyikhuluma ku WhatsApp efanele isheshe yenzeke ukuze ubone ukuthi wena lento ozokwenzelwa yona iqiniso kangakanani. Ngiyaphinda 079 0453 446 u0 u7 u9 u0 453 446. Bhalisa njengamanje umhla ka6 nomhla ka7, umhla ka14, umhla ka13 nomhla ka14. Lezo insuku zo4 kuzobe kusizwa abantu for free kwaSiya Viva TV1 abanezinkinga, abangawuthola umsebenzi, banenkinga yemendo, banenkinga yokuntshontshelwa, banenkinga yokwebiswa, banenkinga yokuxabana nabantu, unesidini unesithukuthezi, kwake kwaphuma ukuthi emhlahleni wakho ufuna ukulekelelwa ngakho. Fona ubhalise, ngena ku WhatsApp ubhalise. Ku WhatsApp angifuni umuntu ozoxoxa njalo, ulandela indlela esobe siyikhuluma ngayo ngoba nizoba baningi ngiyazi and ngizoshesha ukuvala. Sivule ngeyibomu ukuthi sithi kusukela manje ubona le video kuzo ngiyoshaya umhla kabani, umhla ka14, umhla ka20 njalo, umhla ka20 November. Kusukela manje kuze kushaya umhla ka20 November. And angizomemezela njalo ngalesi special because I know ukuthi baningi abantu abafuna ukusizakala. Omunye nemali yokusuka eCape Town ngetransport kuphela, omunye nemali yokusuka eGoli, nomunye nemali yokusuka eMpangeni noma koNquthu kanjalo kanjalo. Wena kwakho ukuthi lapho ko North West, ko Free State, lapho ko Qwaqwa, ko Lesotho, lapho ko Swaziland, Swatini, lapho enhla nasezantsi la kufinyelela khona nje iSiya Viva TV1 ufuna ukulekeleleka 079 045 3446. Ngizoyifaka le video mase ngiyifakile wayibona, fona same time kuyo le number noma ngena ku WhatsApp same time ubhale. Ngicela bonke labantu abaseke bageza ngomgabe noMandela beze bengasali nabo kule special. Ngiyabafisela okuhle okuzobe kwenzeka khona. Abeze ngobuningi babo beyizindimbane. Uyangizwa? Wozani ngobuningi benu nibe izindimbane. Excuse me. Bese ngicela bonke abantu abanenkinga yokuthi lolo business othi uyalizama alilungi, likhulu noma lincane, ngishayele sizoxoxa ku WhatsApp bese ngitshela ukuthi wena na icategory yakho uzomiswa kanje nalo usuku lakho olukufanele because ngizobe ngazi ukuthi mina bayi allocate kanjani, bazokulungisa kanjani ukuthi kanye nawe u0 u79 u0 453 446. Ngishayela ucingo ke njengamanje. Siyabonga kakhulu. God bless you.